ngiyabingelela abantwana benkosi enkulu ethi ebuhleni wamaNazaretha. Ngizocela umfundisi Ntombela waseDumo Bisabe ubasihole ngomthandazo wesabathi inkosi imbusise. Umthandazo wesabatha isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu Jehova Manazaretha
Ibandla lenkosi masikukho sithandaze. Amen. Ngiyaphinda ngiyanibingelela abantwana baNkulunkulu. Namhlanje sivakashelwe isilo. Lizowenza noma lizophumelelisa esasiqale nesilo esinguyise sibuzile umlombane naye wavula umhlangano uthi akeze eManazarethini. Bayethe hlangana umhlabathi. Siyabonga uvashelwa isilo kulolu suku namhlanje. Lokuvalwa umhlangano kajuni uyisango noma uyisandulela somhlangano omkhulu kaJulayi. Qala la masiya kuJulayi siqala la sizokwenza into zakhona bese sidlula ke njengoba sobe sisihamba ngalola suku sesiphikele ebuhleni sesiyongulindela ungenisa umhlangano kaJulayi umhlangano omkhulu nayo ke umhlangano yaleli bandla. Ngiyathanda ke bantwana baNkulunkulu ngikhulume ngendawo esiphuma kuyona le eSwazini. Sihambe kahle uNkulunkulu esithwele. Anojwayele ukuhamba nani manazarela ngahlali nje. Anibona ngento esayibona lapha ya. Akekho umuntu wayenokuhlupheka lapha sonke sasitshashamba nje. Sigadwe amaphoyisa emini nobusuku. Abefundisi begeza amanzi ashisayo. Uthando salithola kulwamhlaba kangiqala ukuthola uthando olunjeya. Umswati ngendlela yasemukela ngayo ngangazi ukuthi usimukela isandla ezifuthumelene nezintofontofo ngalolu hlobo. Kodwa ke mina ngithi angifani nobaba. Mase kufike mina kuvuleka yonke indawo. Niyabona nje lelizwe. Nani ngiyafisa ukuthi nibafuze laba abantu balapha. Lelizwe akekho owakwakhala ngokuthi ulahlekelwe. Akekho nje owakwakhala ukuthi sengilahlekelwe into yami ethize. Sengilahlekelwe imvunulo. Sengilahlekelwe ibhodo, sengilahlekelwe isitofu, sengilahlekelwe ublanket. Akekho wakha. Futhi lelizwe akekho owayememeza ukuthi abashumayela baphume bayogada umuzi. Umuzi awugadwanga lapha ogade uNkulunkulu. Wonke umuntu wayesethempelini. Kodwa akekho wayethi mayiphuma ethempelini athi uselahlekelwe into ethize. Angitsho nje kulela lizwe. Sesifikile ke la. Kuyisitho.
sebeqalisa baqala ukukhala abantu speaker alahle isitofu segesi ngaze masisatholakala yini ngabe mawupheka isitofu somunye umuntu segesi upheka ukudla kumnandi mawususuthi ukuthi lo muntu lo mntu isitofu ngabunjani kwesakhe isiso sifikile la bantwana baNkulunkulu ngabe abantu abatshwatshayo ngabe yithina noma ingane zethu noma yile sizwe kuthiwa sesifikile kuthiwa amaphara kodwa ngiyabona amaphara ngiyabona khona thina nezingane zethu ningayilethi ingane zenu la maye ngabe engakalungeli ukuhlala emhlanganweni sesifikile la seqaliwe manje yakhala ngokulahleka kwezimpahla ukuyila ngabe asilahlekelwa khona angcobe silahlekelwe eSwazini manje sesibavashe esiqani bovashe singabazi manje silahlekelwa la sesifikile ekhaya kodwa ke ayikho into ongayenza ungalizalisela Malela jwayeza isandla ungitshontsha sibe sisahlehla isandla noma ngabe uphakathi esontweni uyantshontsha imbike leyo nto ngoba lo muntu omtshontshela uyamhlubula phela akekho umuntu ongajabulela ukuthi untshontshelwe inhliziyo iyaphenduka kancane bese kuye uyayibuyisa ukuthi ngodwa ngiyikholwa kodwa suke wancapha angithi bafumile abashumayeli bayogada manje angithi bayogada umuzi eSwazini ungagada umuzi bese ihambela nje shwe noma kuvulekile edokodweni uzubuye kuvuleke kunjalo ungekho umuntu ongene phakathi kanti thina sinjani Sibuyele entweni besiyo bantwana baNkulunkulu Isibuyele entweni uNkulunkulu asidala ngasintshontsha Wasidala wasiphi inhlanhla siphi ibusiso Epha manje wonke lokho ukuthi siyakulahla Ngiyacela ke bantwana baNkulunkulu ukuthi isandla ma usiphiwe sengishontsha Ngiyoncenga uShembe ukuthi Shembe ngisize usiyekise phela isandla sami ukutshontsha manje ngoba wasitshontshela amaNazaretha umuntu otshontshelwa amaNazaretha akabe sayeke ukutshontsha utshontsha unomphelo noma ungasathandi siyaya nje ebuhlini bazokhala bekhalile abantu wasuka waya ethempelini nje ngiyisabatha noma waya kulala nathi wayavuka nathi uyabuya edokodo seninenkinga cela ke bantwana baNkulunkulu sike siyiphathe kahle nawe engafuni likhohlwe lena abesinani ngale igama umuzi lapha siyawulungisa ngizocela kunina ukuthi niphathe amatende ngoba umuzi siyawulungisa senza ukuthi ubukeke Hayi ngoba kubhidizwa amadokodo enu
Anginjalo. Kanti konke efana neyazi engayazi. Alidayiswa idokodo. Idokodo nje, idokodo indawo yokulinda. Akuwona umuzi wakho. Yasho nengoma lethi. Akulona ikhaya idokodo. Elokulinda. Ukuthi mabe usuhlubukile, akulona lakho. Uhamba ngene omunye azolindela kulona. Ningavuma abantu banidayisela amadokodo. Umuntu odayisela amanye amadokodo ugcina ngokuhlanya ngoba umuzi kaNkulunkulu awudayiswa. Lapho suaviza abanye
uNkulunkulu inkosi izimbusisa. Ukuthi kungiphatha kabi ukusithi amakholwa kodwa phakathi kwamakholwa bakhona nesandla. Uma sithatha into yomuntu obahle uthatha imvunulo lo muntu ade yimisela ukuthi uzogida imgidi yonke asenayo imvunulo. Iplan yakhe usuyibulele usumhlulile. Ngabe ngithi abashawa masela kodwa manje ngiyasaba ukuthi umuntu ashawa uba usasikhathi sokufa umuntu. Ngawashayi. Anto baletha kumina. Ngikhulume nawo. Mhlamba yongizwa. Sikhulume ngalo muzi eNazaretha. Lo muzi ngisesibhedlela sabantwana baseNdlunkulu. Ukutholakala kwalo muzi uthiwa ubabamkhulu wayesephakameni. Wasekutholakala ukuthi khona abantu bayobikela isilo sasikhona leso sikhathi. Umgwalaji wamabesho wabazi wase eyithanda lento ngoba wasembili khona indoda ngapha eNanda ekwazi ukwenza izinto zenzeke. Wasethi ongangezwe lakhe ezweni lakhe nayo ayibone leyo nto. Wasehamba ivashele ephakameni wafika ephakameni kukhona isishosha samba lezinqa. Sasa lesishosha ke sadlule eduze kwakhe ongangezwe lakhe waphuka intuli namuthula ngoba bezoxabana namontuli ophuka uthuli lathela ubayede wase ubabamkhulu wase emkhafa lo muntu lo wathi wenzani wena uthela ingonyama ngothuli sokunwahambe balesikhathi sasukuma isishosha sagcina sesihamba. Sase sibona ke lo mhlola ke siubone ephakameni ke isilo. Sase sithi hayi cha ngiyafuna lo muntu ayongakhela isibhedlela sabantwana baseNdlunkulu. Lo muntu ngibonile akaphathi makhubalo lapha ngizwe ayongulaphela abantwana baseNdlunkulu. Basekuba yiyo ke le ndawo abamtshengisa yona ke noma ngathi lo bayayisezantsi yona kodwa yiyo le esafika isilo samnika yona. Ngagcinike lapho kwa isilo sase sihlanganisa lento sifuna iphelele sase sithatha omunye ogogo bakithi. Awuyi kuphela ubuhlobo kule Ndlunkulu ngoba sesinalo igazi laseNdlunkulu wayithini. Ngakho ke sihlangene la namhlanje sihlangene emzini osawunikwa abantu amakhosi amabili. Nkosi yasekuphakameni nenkosi kaZulu ukuthi naku la engifuna yena ulapha khona abantwana bami. Angazi noba yalapheka yini abanye la
kusesibhedlela ingakhohlwa kusesibhedlela fanele mawuzala wazi uzolashwa manje angibaboni abafana bamkhulu lo ozalwa ugogo Zondi anobatshela phela babuye bafika esontweni akubanga ukuthi uhamba kwamkhulu sekuthi mase sekuhlukene basabahlobo bethu bakhona abekho hayi batshela bafika siphatheka kabi masingababoni ngoba baba wabo wayefika wonke amasabatha Sani lehlubulo umuntu uvalo kwaye lesibili sokholo Ngibongelekele umuzi ke maNazaretha owaba nenhlanhla enkulu kakhulu umuzi wakwaNongoma oSuthu ukuthi uyisango noma ubani oyiNazaretha kuthiwa kadlule la azothatha ukhiye ikhona la ndokhona ukhiye la khona la ndokhona ukhiye la walo mhlangano waJuly njengoba uJune nje manje sivala umhlangano namhlanje sonke sibheke emzini wasebuhlini siya emhlanganweni omkhulu kulayo yonke imhlangano yelibandla umhlangano wasebuhlini unomdedele bawu7 ungena isonto lokulu ungenile umdedele leminye imhlangano omkhulu nayo October mkhulu nawo kodwa umdedele wakho namonye noJanuary mkhulu nawo kodwa umdedele wakho namonye lomhlanje siyabona mkhulu nayo yonke unomdedele abawu7 January July umkhulu nayo yonke ebese kuba October eJudea iyona ke lento kuthiwa ushembe usehlobe kathathu ngonyaka omunye kusho lemhlangano emithathu sonke ke nje wasila siyimenyo simenyiwe la ubani size la izwi lada sofika la la Elinda ilapho siyoqala khona sizovuma izono uma sisethwele uJuly akayifuni into enecala kodwa songena sinamacala ngoba vele sithi ubani ongibonayo fanele namhlanje niwavuma amacala ebese nithola lokhiye sizonqusa ke ushembe uba semukeli singamunye ukhiye ongena emhlanganweni omkhulu umhlangano waJuly kufanele ke maNazaretha nje basizocela ukhiye kufanele nazi ningakhohlwa futhi ukuthi noSathane khona phakathi wenu nawe uzofuna wakho ukhiye ukudukisa nina
uzobathola akabalula fanele niqine ekhulwini maNazaretha ongifundela we Petro uqala verse Petro uqala 5 verse 8 no 9 ungangilibazisi awena sitha sami uma uJehova engiliza ungangisuke ningakhohlwa abantwana baNkulunkulu ukuthi uSathane uyindoda enamandla futhi uyindoda ekhuthele ukusebenzela ubumnyameni nalaphathi wena khona azobathola yabona basila kuzoba khona khona abantu abakhalayo ukuthi balahlekelwe kusasa imisebenzi kaSathane suka ugibela amabhasi nezitimela uzala kanti uzohlungeza amaNazaretha ifunde baba sitholile qondani nilinde isitha senu uSathane siyahamba njengebhubesi elibhodlayo esifuna esingamgwini sifuna esingabagwinya benelani naye niqinile ekholweni nazi ukuthi zona lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu basezweni baba ngiyabonga baba uzosebenza kuSathane njengoba siya emhlanganweni omkhulu kufanele ke nimehlule uSathane maNazaretha iqine ekhulwini ukuze nimelane namandla nibe namandla okunqoba uSathane Sathane unamandla ekwenzeni izinto zobumnyama kodwa uSathane akabi sobala uSathane uvela kumuntu umuntu esetshela abanye ukuthi yena umdala la ekhaya wathi umdala la ekhaya cha musukutshela abantu umdala la ekhaya bafundise imiyalo kaShembe kudala bakho ngeke ukusize ngalutho la ebandleni imiyalo kaShembe usisiza Pastor imiyalo yakhe siyongena izulu lakhe sizocela ke nje wasilana ukhiye sizocela futhi kuNkulunkulu ukuthi owuShembe ube alobe amagama ethu emhlanganweni kaJulayi singabi ngabangenile iJulayi kodwa amagama ethu angaloshwa ngosike safika
ufunde lapho sigcine sitholile konke sikuzele iyibusiso nenhlanhla uma sicela ke okuhle sithola okuhle ngoba masihlangene la sizocela iyibusiso sicela ukuthi uNkulunkulu asikhiphe osizini futhi uNkulunkulu asiqedele ukuphofu ngiyafisa nje ukuthi uNkulunkulu owaqala leli bandla engathi angeze amaNazaretha angahlupheki wena niyabona ukuthi izinto seyishabalele zaphela zonke emhlabeni sekusele uNazaretha nayibona leyo nto wayishiyo nje umfuthu kuyophela konke kosazi uNazaretha iyabona izinhlangano lezi zasemhlabeni zilo zodwa ithina singabanga siqondile isiya phambili ufunde lapho Efeso 6 verse 10 11 izanini yozizwe no
Sithule baba bayifuna. Elokugcina qinane enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Elokugcina qinane enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu. Ukuze benamandla okubelana namaqhinga kaSathane. Ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Yabonga baba. Ngaphambili batwana bakulu ukuthi size lapha sithathe imithwalo sibophe size la. Kufanele umuntu nomuntu ayihlole yena, ahlole inhliziyo yakhe. Ukuthi ufanele nokuba khona la. Inhliziyo yakhe ikulungele yini ukuba la? Kuba inhliziyo yakho ayingakulungelanga ukuthi ube la. Usathane inqoba. Uzokhuzwa ngapha, ukhuzwe ngapha, ukhuzwe ngapha. Yona nedala usize sonto lo muntu akafuna ukukhuluma nenhliziyo yakhe. Inhliziyo isithe sincane somuntu. Kodwa ibhilize iningi izinto. Inhliziyo yakho ingalungiswa wena. Mawuhluleka ukuyilungisa uye kubafundisi. Bakuyale. Ufundiseke. Ngoba mawuzala inhliziyo yakho ingavumi. Kufanele ukuthi uyakholwa. Inhliziyo yakho ingakholwa. Ukholwa ukuvuma kwenhliziyo. Mayingakavumi inhliziyo yakho incenge. Izogcina ivumile ngoba phela uzobuya incenga. Uyogcina ivumile bese uyayikholwa ngokusemthethweni. Ungathi uyakholwa kanti udlala ngathi. Uzosihlula. Asicele nje ushema sigeze inhliziyo. Futhi into ebulala umuntu umona. Ula kufunakala esontweni. Umona ufunakala esontweni. Ukhalela into zabanye abantu bafunakala esontweni. Uyalwa uthi wagcoshwa kanjani ngoba umfundisi kona nabavangeli nobabili. Cha kuyeke lokho. Mase kugcotshwa. Umuntu akagcotshwa nje ngoba ukuthi ubekade yini umunwe omkhombayo. Ngoba umuntu usukusumbona ukuthi angama phambi kwabantu baNkulunkulu. Manje uzofuna wena lokho. Mawusukutholile futhi usuba isitha. Uzoba kwenza into ethize ukuthi abantu abanganikeli. Ngoba phela ufuna into ongayiphiwanga. Ukugcotshwa lokhu uyisiphiwo esivela kuNkulunkulu. Nawabakini. Ngiyacela ke bantwana bakho nibe munye ngikhathi zonke. Sicela uNkulunkulu asigezele inhliziyo zethu. Bazenze zibe mhlophe njengey'ngubo esigqokile. Akhiphe konke okubi phakathi enhliziyweni zethu. Asenze sibe nenhliziyo eyithethelelayo. Ngoba ungathetheleli usungelona ikholwa. Mawuba neqhubo wakakholwa. Kuthiwa mawuyikholwa angazi kusithela inhlamvu yelanga usabambe igqubu usadiniwe. Bodla. Uye kumnewini lo ebenthisone naye. Uyomkhawula ucela ukuthi akuthethelele nawe umthethelele. Bese siqhubeka inkonzo kaNkulunkulu. Angikwazi ukuthi ninaso nehlale nikhulumisana. Mina ngiyafisa nje ukuthi amaNazaretha abe munye.
kokwamali ukuthi umuntu uyomtshela cha sengiyalibona iphutha lami ngicela ungithethelele lokho ngangokushilo ngicela ungithethelele nami ngiyakuthethelela ngoba phela kwenzeka mhlambe kwangena ngesinqele engingaqondanga manje abanye abantu khona lesinto nabakhulumisana kodwa siyajulaya abakhulumisana omunye mayifika kudla abanye kahle usabuthi bazomloya wazi ngokuloya ushuthi usabuthi bazokuloya nawe uyaloya awazi kwazi indlela ungayihambi ufuna bonke abantu abangakhulumisani kusuka manje bakhulumisana siyeke ukuvumela inhliziyo isona sitha sanoma ubani azathi omunye akumphingi abantu bayizophiwa wena abantu uyaphisana yini ngifuna mina ibadlali into eyodwa uma esho njalo baba wami mayimela ayithi makhona lengabonisana ngakhona kahle alokuye nihlale phansi nibonisane ngomoya wokholo kuba singamakholwa masila sizoya nje into abazoba noManazaretha akuhle lapha ya akubona ukuhle kwento lo angifuni bese ubuza kwabanye ngokuthiwani into abazo oyifikela wena sivusile into abazo manje isiwumuzi angisazi uphatha ama-container manje inini nizophatha amatende ama-container sengizowashiya engathi uNkulunkulu uManazaretha anganipha inhliziyo eyihlekeza abantu baseSwazini nabalapha into abazo njengoba bakhe lowamuzi ngaphandle kokukhokha kwakhe umuntu oyedwa lowamuzi zonke lezi zindlu lezi zakhe umuntu oyedwa alefike lawo lowamuntu la kumina ezocela isibusiso uthi lo muntu wafika la kumina enengane yentombazane esencane yazalwa ubuchopho obuhlukene uthi wasefika kodwa yayiphila ubuchopho obuhlukene uthi wayesefika ke la kumina waseyibika lento wasengimnika isibusiso kumnika amamazi lo Vaseline wakusebenzisa baya ngobuchopho bengane ebuhlangana bathi sebuhlangane ngane uthi ayikho ingane ehlanifesheka la ngane esikoleni usethi ke manje ucabange wacabanga wasebheka ukuthi yini angabonga ngayo uShembe amenzela into enje wasethi hayi angakhishwa sente lapha kuzosebenza yakhe elakhipha keshe yakhe yonke lamizi lapha uma khona indoda ke ekwazi ukuthi ngephakethe layo yakhe izindlu ezingaka leza zindlu uthi ngibale ziyo-10 futhi ngo-6 months kwaphelile kodwa ke nina makuthiwa kwakhiwa umuzi kaShembe khona abatibulayo bayidosele emuva inqola
Ukhona indoda eyodwa nje ekwazi wonke izinto ey'ngakaya. Sanukudlala nina. Phumela nobala. Naku kukhanya ngivele msanukulandela ubumnyama. Sengiya-ke ebantwana kaNkulunkulu ngasemaphethelweni. Ngiyacela-ke njengoba sizwe ebuhleni. Akekho umuntu onesiza. Uzofuna ubeke noma yiphi intende. Okunye-ke engikucelayo-ke ngizocela ukuthi uyogadwa-ke umuzi phela ingeke ubeke iy'nto zakho ungayiphathi into ey'ningi eManazaretha. Uyophatha okuncane waphela nakhona siyawazela amasela azalwa yithini. Uyophatha okuncane nje mawuphathe amabhruku amabili esabatha uzobuyaphi lelodwa lokuhamba la. Noma ungaliphathi elinye ibhruku uphathe ibhishu alishintshwa. Phela bazofika abantu thina siyi-profit. Kuthanda sibe yi-profit. Nesela siyi-profit kuyona. Nofuna ukuyisa ingane esikoleni noma ufuna ukwenzani siyi-profit yena. Naba amatekisi siyi-profit kubona. Akukho lesingabona khona i-profit. Ngoba nozonke uza kuthina. Ngiyacela-ke mana ningaze niyiphathe into zenu ezinhle. Manje ube nayo indle enhle ekhiwayo bekuzothi phathani bese siyayikhiyela into zenu. Kodwa phela manje nihloniphana nithembana nithandana. Ngiyonincengela ukuthi ningifake lapha njengabagcotshwa. Khona izindlu lapha phezulu, khona le ndlu okuthungwa kuyona. Lapha ngasedamini. Ngayibeka into zenu khona. Kodwa fanele ubhalwe. Khona futhi nasedamini singabeka kuyimpahla. Ngoba lo muzi wayithe umnikazi niyahlupana naManazaretha. Ngoba nobani ufuna ukuhlambela endisini. Uthi umuntu afika izolo angabuzi ngoba phambili kuyenze kanjani eqaleni. Sithi masilungi yabona ngifuni mina ngithi yabona yona nanje ngihleli lapho. Yakhathazeka kodwa ngazi ngizokwenza njani. Ngoba mina ngihleli kahle la nina nishiswa ilanga lapho. Nasemhleni ngokunjalo ngingakheleli isitezi. Ngizohlele isitezi. Angifuni-ke nani ukuthi manginibheka nginibone nihlele emadokodweni. Ngifuna nihlale entweni ayithe umkhulu ufuna lo muzi ube yona. Yabona nje uzodlula uJulayi bese siyaqala-ke siyakha. Ngase ngizakhile izindlu ezimbili ezansi. Sizokhupha ngalo layini-ke engangiwakhile sesiyofika phezulu. Inye into ehluphayo kunina mana nithi ningayazi into nenze ngathi niyayazi. Ayibe nikhonzile ukugijima lobhala emaphepheni. Ithi kadilizwa umuzi wasemhlini. Cha, awudilizwa umuzi. Mina ngenzela nina ukuthi ningashi lapha sashela ugogo kaShembe washa kwaba umlotha. Manje mangicabanga leyo nto ngicabanga ukuthi basazophela abantu umlilo. Ukuze siubheme lo mlilo fanele into esohlelweni. Kodwa kwakhiwa kwemali amadoda nishaya uthuki.
wakhiwe uthi nguyitini mina seningakhelile sengiphelele mina nami manginibona nakha kahle niyenza ngizonifaka nami imali angithi niyabona kuphakamini niyibona ndlule kuphakamini ayene niyibona izinto lapha zakhiwa umkhulu ilanga ezinye ngani ezinye zakhiwa ubaba mkhulu ngokuthi umuntu nomuntu aphathe isitini kwakusekuhlushekwa ngaleso sikhathi aphathe isitini aphathe ibloss aphathe isitini aphathe ibloss yakhiwa leyo muzi nina wanishula kanjani kwasebuhlini kwase ngimtshengisele nendlela fanele senze njani kungathi makufika abelungu aphesheya basibona ukuthi sihlala lezi zinto ezile umkhulu nowamuza wasebuhlini fanele ubonakala nje komkhulu abaya ukwenza ke ukuthi ubonakale yena ngoba akekho umuntu ozoba nomuzi wakhe kodwa phela uzohlala umuntu wedolobheni lakhe elakhiwe ngifisa ukunakhela kahle abantwana baNkulunkulu uzothi umuntu mayesakhelwe sekakhiwe bese ke uyabuzakala mawutholakala uphakathi edolobheni lakhe ngoba ukhiye uzohamba nawo bakubonakala wena usuvula usuphakathi kufanele manje uboshwe ngoba usuthi uqekezile kufanele nje ukuthi ithuthuke leya ndawo thuthuke lo wamuzi ubhale office uthi la idodo yantombela leli wasekuthini makuficwa wena ke umuntombela owangapha enhlwathi sekuficwa wena owasemkhomazi qasha inhlanzi ngoba mase efika untombela kuze ukuthi ibheshu lakhe elishiye la lashonaphi njengoba lo donga amadoda ifuna iguyilane malidlile ethe singaphakathi libaleke lize likhathale lithi liyafela likhona lithola ayikhona thina phela kufanele sibe sibone uma sabantu besihlukumeza ngoba nawo amaNazaretha mawuyiNazaretha sizoba khona indlela esonilungisa ngayo ngoba khona into efanele umakalungiswe ukuze kulunge izinto kodwa angashawa kakhulu kodwa uyafuna kanti athole bonke ke thina samaNazaretha nesayona ikhona makabona amadimoni ishaka sibhakela bodwa aphumi wena kuhlabe ngenovolo uyabona nathi ke lapha nje ngoJulayi bazalethwa abantu into ezolungisa iyo leyo futhi ngishilo amandla labantu abafana bathole lezo izalukazi impahla isalukazi sakwazi ukusheshsha umfana uyasheshsha nenqola isalukazi sakwazi ukusheshsha futhi bayiqedile izalukazi kufanele kube khona abantu ababheka leyo umsebenzi ikufana wakugijima kangaka yaba impahla iphethe akomba ugogo leyo ukuthi ayima mfana mlindi siyacela ke ushembe asingenise ngenjabulo emzini wasebuhlini hlanganele kwaJulayi asemukele ngentokozo akujabulele ungena kwethu lowamuzi sithi noma siphakathi asiphe konke esikufisayo
Inyeke kodwa into ekhipha umuntu ekholweni. Uncika. Bancinga ngabanye abantu. Uma lo muntu oncike kuyena mayewini nawe yewini. Ngizofisa nje ukuthi abantu bafundiswe umthetho wobuNazaretha. Ngoba baningi abantu bazi umthetho bengayazi. Bedukisa abantu. Ufana into ayisuthi abafundisi bayiqoqe futhi bayifundisa. Ngoba ukubona into ayisuthi isiqoqe iqeqebana labantu ithi yalifundisa ibidukisa. Yabona leli bala umuntu ongagcotshiwa kanalo izwi. Okwakhe ungena esontweni akudlala isicefu uphela inkonzo agoqa isicefu edokodweni. Aze aye lapho ngoba ubizwe umhlangano ubizwa abagcotshwa. Ngiyacela ke bantwana kaNkulunkulu ukuthi ningibekezelele kunoJulayi kodwa uthi ukubuya ngathi sasikhathi hayi nokuya senibonda hayi ilento yethu umkhulu imini sithi sikhona. Amen. Inkosi kusesenzweni. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu nama-60. Sizocela umshayeli Dumisa wasemakhosini sona isihlabelelo inkosi Mosisi. Nkosi kusupha ngabangcwele.
Sibonga. Semhlaba mhlane xa sinalintaba epheza kulesi masulini osemasima khahlele ngantshakaza abanye bemasima khahlele ngeswenya nengonodwane nedangabane obheva amathamele kwasifuba sibhinca amakhasane ababhengeze babhina ngoma basala bayifumana ephepha abebethethwe sabesetele emaphepheni bethwina uphakanda novela ulobinovela sezulwini abasemhlabeni bahluleke kuyifunda ikhakhasela umukweni omoyisalusi isibonwa ngenyongo isiquzi singadingiselwa zamuntu ukhozona uhlelo lamayibisakanhliziyo komzazela kasokhamsela olaphatha ihlangu sikabombela umloko oqala kwendlela ophathe eselangwa imbuthumo enqaboti phathe esenyangezulu njengezulu lahlobo waphathe esothimbo lenkosazana uzomlezela umhlaba ngenxele insingizi ebetha amaphiko lasethembeni sayasuka ejubalala ngendlela zasesithole wagonqa amaphiko lasedbel park abebenosizi beguqe bemanzondo bethi baphoza okhokho kantanguqela ukulibonga unyazo olubhele ezulwini uzulu lakhe yangamafuka kelakhe yangamabezothathela emjondolana amatendelo oyiphosanandademo bantu base-Afrika naqazeka isilo somsombo nombabala ewadlulunyazi bethuthukana besethwele uphaphele egwalagwala kwabakalifaka ngebheka wabheka beza wafika wabhabhadisa abalothu lomhlaba ngangilosiza ezulu amashesha ngento abasemhlabeni abafunisa ngaba bangena ekhosombeni lendaba kamr mankamthetho yaphenduka itsemisimi ngokhande indaba kavobuzo labantu ubuthelezi yaphenduka itsemisimi ngokhande zola abantu ubuthelezi nawe uyozofika kwamgadulu kwambila mhlophe yoqotha uzufu uyofika usho ukuthi wabamela kanjani abasemhlabeni ababephila indenya ngasezulwini onyezi ngasezulwini omagama baphilisa abanosizi inyanga bengaphathi ikhwama ezinye angayiphathi ikhwama inyanga ibingachitha amathambo ezinye angayichitha amathambo inyanga bengafuni imvulamlomo ezinye angayifuni imvulamlomo usodida sodida imali ukuphindelela umenza ngendlela yozinzela ozenzela kwabasezulwini oshintsha isivimbane sasezulwini abasemhlabeni badideka bengasiboni isivana sasezulwini inkosi anyathele kwadambuku sekwaphinde kwahla kwadambuku sinyandebeni lohlozini unogwide bika isivakasho phezu kwentaba yaseijoko lensimbi ehlala abasemhlabeni abadidekile bengayiboni indlela yasezulwini umphalamu besilo samabandenya besicala savuka babafaka zubena ka-15 njobe nga-50 fakazi ethi ntosha kabombele sikolonyazini silo samabande simcela uzamcela ababhile okhathele esibasasendunkulu abathi ngelinyezwa kuyisuhlwibitha nabalalisa amaqubula kwazenele ezinikewu nabezulumi inkosi uthi ngemagcekeni vele basebephenduka inkolovu babebasheza wethembe abasezulwini sebevumile usiphinde umphethe sabakhangela abankengane unyazelo ngolezulu oluqonde kwabakazulu bafikela umisa uzulu kwabakazulu bafike bavuma bethi dume phakathi ekuchitha izitha zomnazaretha esukela ichitha nezakwazulu ukabadele bongamantaba zomhlaba untimi zasesigodlweni esabumana batho ngomungasezulwini untaba zosuthu esabumana batho ngomungasezulwini untaba zasalindata ngedlozini esabumana batho ngomungasezulwini untaba zikamawezulu sesabumana batho ngomungasezulwini untaba zikampazwalithika esabumana batho ngomungasezulwini ezakamgilije mahashini esabumana batho ngomungasezulwini untaba zoguqe esabumana batho ngomungasezulwini selo samabanda salivumunya lwasezulwini elindatoma bathi izulu bungengakanani ngomunye lwasezulwini seligudla izizwe ngaseswatini bafika balivuma qhawula zilo zamabanda umswati ufika waqhawula bangabantu abazalutho sosaqhawule sakwazulu bangabantu abazalutho unyazo lwasezulwini livunywa ngabezulu abomhlaba beliphika uNkulunkulu wasehleni ashone phansi izizwe ababhadama abasasanda sinodanga uNkulunkulu wasehleni zonke izizwe basesezulwini namusa asezulwini kwabasemhlabeni bathi umenza ngendlela yazenzela shithe sivimbane wasezulwini abaphuza inkulu athi asayiphuzela ikhafula baphinde baphuzela ikhafula bathi ayiphuzela ikhafula insingi
abasemhlabeni bebengayiboni babasezulwini sebeyivumile bafike bavuma kwelaseMozambique bethi uNkulunkulu abaqoqana bethi wena makayikulo sathi wosa Uyavalwa umhlangano namhlanje. Umgidi wanoko kusasa. Uyaphinga umhlangano womsombuluko kubuyela ekhaya ebuhleni. Njengoba umhlangano suvaliwe ngiyanicelela kubabamkhulu umkhulu ilanga kunyaka izilo babuthi ngamakhosana ukuthi njengoba nesenemakhaya banivikele ingozini nelofe emakhaya niphephile. Baphinde banimukise konke ekufisayo. Inkosi nosisi. Yaba-ke ulalelo lomuntu omemezayo memeze engathi uyakhawulela uthi igula likaJama lichithekile lichithwa ingqwele endala yakithi kwamalandela ubesibindi kuthelezi khuthazela umntakandaba bemthuka bemcokofula bethi uzwelithini kayikubusa bethi kakubankosi kanti bamgcoba ngafutha empepho yakithi kwamalandela usodidase inkonyane encane kandaba edidimbala umphikeleli wensizwa uphela lamadoda kwaZulu shethephelelwa ngamandla umaphokopela yebo lo ngayinsizwa esininginikana ingabe ubendebe zingwe nobe ingonyama ogijime ngandlelande yeba ngaluviveya kwadada umnonhlahla ogane emandebeleni nani mandebele senaguga ndelile engenabona izinyane elesilo sikandaba ohlambe izandla amakhanda amadoda wathi iwona ayomhlabolela bewagcwala ifunda zemfulo embili esomkhuze nesothukela nani magundwane ahlale ikhotheni lapha kwanongoma gijimani indlelana zonkana niyobikela bangakezwa fethu lukhululiyeza lwenyela sifanisa nendlovu emnyama yasobhalule izoshisa ikhotha eza kwanongoma inkonyane encane kandaba ekhwela phezu kwendle egazini batho iseno senkulu hawathetha ndaba usiyahlola kanti ibona abahlolayo intule ebande bodonga babheka uZulu imvukuzane evukuza ubusuku ziyabona mama basemandebeleni ubheja naphuma esiqwini kanti bekuvalele ungalole gagabela engayeza oyise yosemkhulu igquzwana shoba bethi bazelula sephelele nqulini yakhinde yashawufotse impilo zamazama MC Bota indloveni ebatha kwabamhlophe belungu umbhudu bafubhekwana ngoma indlunkulu ehleni uyanyuka ngebhasi kamathematika azazini eladuka eyobingitupa bedabu ngekobuse awukaqini khula silo samakhosi akusingathonke amakhosi ohlezi esihlalweni sawo njoba uphambi konyazi lwezulu olwathunywa ezulwini selakokhokho bakhe bafike bahlanganisa indlu ohleli kuyosilo esikhulu ngoba uhlezi esihlalweni sakhe usenza ngakhona uqobo lwakhe khula silo samakhosi sikhothamela izizwe emagumbi nomane omhlaba wena wendlovu wena wendlovu amakhosi asedlukulu ngiyanibingelela nonke eManazaretha ngobuningi benu. Usuku lwanamhlanje luletha intokozo eningi kimina ukuba ngize ngizokhonza kanye nani nanukugcina usiko
olwaqalwa umdlokombane kanye nonyazi ukuthi lapha kade hamba khona umdlokombane siqhubeke sihambe khona nangesibusiso asiphe sona ukuba indlu yaseLinda Ntonga kube iyona esibambisana nayo endaweni yakwaNongoma nanokusondelana nesigodlo. Umlando ke angizuwanda kakhulu ngawo, niyawazi umlando walapha ekhaya ngoba nazi ukuthi uMamonga futhi kwakuwumuzi kaMamonga uSuthu kaMamonga. Ngiyacela ke Manazaretha sibambisene nani usuku lwanamhlanje. Ngiyazi ukuthi kuyake kube khona inkonzo eyake kube khona estadium eNyokeni, nayo futhi indawo yasoSuthu inenhlahla kakhulu ukuthi zombili lezi ndawo amaNazaretha kanye nesizwe sonkana bayakwazi ukuthi betomule bephile ngoba ubaba kade esho nje ethi si-profit. Indawo yasoSuthu inenhlahla ke ukuthi yombili lemicimbi emkhulu kangaka indawo yasoSuthu ibusiseke kakhulu ukuba kube nalemisebenzi yombili. Ngiyathokoza kakhulu, ngibonge nina amaNazaretha. Angizokuba mude, okwami nje bekukubonga nokubungaza indawo yaseLinda la esihlangana khona ukuthi siyabona inombolo ziya ngokwenyuka njalo okukhomba khona ukuthi sizinikele singabantu bakwaNongoma nomhlaba wonkana ukuba indawo yaseLinda ibe isikhonkwane sethu. Ngiqhubeke, umlando kaZulu muhle kakhulu, isilo esebuzile sizamile ngakho konke okusemandleni ukuba umlando ubhalwe ngendlela okufanele ukuthi ube yiyo, ungabe umlando obhalwe ngondlebe yikhanyelanga kodwa nathi ngokwazi iqiniso kokhokho omkhulu sizibhalele thina ngokwethu. Ngalokhu benesifiso esikhulu ukuba ngiyazi nike nezwa ngamahemhemu ukuba kunenkonzo kaMdlokombane ezoba khona endaweni yakwaCeza. Ibaluleke kakhulu ke lenkonzo ngoba inomlando omuhle, nomlando weqiniso ngokwenkolo nangokufika kwenkolo endlunkulu nasesizweni samaZulu. Ila khona isilo uDinzulu sasikhulekela khona sibhekene nezimo ezinzima. Ngifisa ukuba maNazaretha nginimeme kule nkonzo nina besilo ukuba sizokhonza kanye nathi sikhonza nangendlela yethu esikhonza ngayo yesintu. Ngiqhubeke nina besilo ukunikeza nje udoloqina. Ngiyazi ukuthi lezi insuku nike nabona la khona ngishintsha khona ibhodi lengwenyama trust, la khona ngibeka no chairman omusha. Nina besilo ngiyazi ukuthi kunegama elibhlungu elikhulunywayo ukuthi isilo sifuna ukudayisa ngomhlaba. Ngicela ukuba nginiqinisekise sizwe sikaMageba, nami angifisi ukuba yilenkosi engiyothi mhlawumbe sengingekho ngelinye ilanga ngishiye umlando omubi kuthiwe ngadayisa ngezwe nawo lamakhosi engiphethe kanye nawo. Akusilona iqiniso lelo. Izwe lakwaZulu lingaphansi kwengwenyama trust, iyi-trust. Into eyi-trust nina besilo ayidayiseki. Ngiyanicela ukuthi ngikusho lokhu ngoba niyabazi laba abakhuluma lokho ngami
namakhosi enginawo ukuthi sesifuna ukudayisa ngezwe, sesifuna ukunikholikhisa ama-rate. Masaphila mina nalamakhosi engiphethe nawo njengamanje, angeke sikuvume lokho thina. Ngakho-ke ngiyafisa amaNazaretha ngoba nomgogodla wami nani ukuba nilifafaze leli gama, ngoba ulwa noZulu ngqo lothi thina sifuna ukudayisa ngomhlaba. Lo mhlaba udayiseki lo mhlaba, futhi ngeke size siwudayise. Ngiyabonga kakhulu nina besilo, bekuyilokho nje ngibambisene kanye nani. Ngiyasithanda isizwe sikababa, ngiyasihlonipha. Isizwe sibuswa ngenhlonipho, ngiyanihlonipha kakhulu. Sizobambana siye phambili. Nikhulekele bakwethu amacala abhekene nesihlalo alokho eqhubeke njalo ezinkantolo esihlambalaza siyindlunkulu ukuthi ngawani lamacala ngoba inkosi yaziwa. Kodwa-ke ngoba siphila ezweni la kuthiwa khona intando yeningi, umuntu wenza into ayithandayo, ngeke sithini, kodwa asibambelele thina kuJehova ukuba sisize nedlozi ukho konke ukube sibhekene nayo. Ngiyathokoza kakhulu maNazaretha, inkosi inibusise. Amen. Wena wajo wete wameme kula kosi ohla wasimiza safuma kwinkosi ohla wasimiza safuma kwinkosi ohla kwinkosi yamakhosi kwinkosi yamakhosi kwinkosi yamakhosi kwinkosi ohla kwinkosi ohla wena kamama ongawosuthu mama ngabona